abasebenzi yonke into seyiresolviwe because abasebenzi bona bafuna ukuya phambili abasebenzi. Ngikutshela ngani na, ngikutshela ngokwasemsebenzini. Uyabona bengabe njengoba sinesilo umisuzulu, njengoba isilo umisuzulu esefungile wazi wafakwa nering yesibopho, akusavumelekile ukuthi wonke umuntu angakhuluma into ayithandayo kumisuzulu ngoba yindaba isilo esesivumile safunga kwaboshwa emhlabeni. Into eboshwa emhlabeni iboshwa emhlabeni mayisiboshwa nasezulwini. Once into yaboshwa nasezulwini kusuke sekuzohamba ngomthetho wokuthi as long as isibopho uma sisahlangene leyo muntu by amazulu ufuna vikeleka ngoba yindaba ukhethwe emhlabeni wakhethwa nasemazulwini. Uyabona masikhuluma ngomuntu opresident, upresident uma ngabe engakafungiswa so engakabe upresident loyo, kodwa bengabaqala wafungiswa, wafunga, wavuma, kwaboshwa ukuthi uyena upresident lo emhlabeni, uyena upresident nasemazulwini. Once eyaboshwa emazulwini lapho uNkulunkulu usuke seyivikeleke leyo nto, usuke seyikhusela uNkulunkulu ngoba yindaba irecognizewa emhlabeni irecognizewa ezulwini. Sekumele kwenzekeni ke manje ngoba kuhamba kuphinde futhi kube khona amanye ama-elections namanye whatsoever, kumele baqhubeke bona bayidlala ipolitiki ngendlela yabo, kodwa uNkulunkulu akabi yixuku. uNkulunkulu uma nalo okhona amkhusele kanje, uma nalo okhona politicians ayidlala ipolitiki alobhisha kanjani okwawo lokho, kodwa uNkulunkulu uma nalo khona. Why amen nalo khona uNkulunkulu? Yingoba ufungile emhlabeni, kwaboshwa emhlabeni, kwaboshwa ezulwini. Ungabona abafundisi athe khona upresident bethi abanye asimfuni akekho right. Akubona abafundisi abaseva uNkulunkulu lo ngoba abaseva uNkulunkulu bama nalo okhona. Mase dedela ama-politicians adlala into yawo, ayidlale rafu futhi akunankinga, wayidlale umsebenzi wawo, umdlalo wawo abayidlale rafu, kodwa uNkulunkulu uma nalo khona. Abafundisi kumele bame la kumekhona uNkulunkulu. Waye uNkulunkulu ema nalo khona yingoba lo okhona kusuke kuvuthiwe kwaboshwa emhlabeni, kwaboshwa ezulwini. Konke kube nini, konke engabe siphinda kukhethwa bese kuthiwa-ke isidlalo ipolitiki siyakhishwa lo sekufungiswa omunye noNkulunkulu futhi uzohamba naloyo ozofungiswa. uNkulunkulu akabi yixuku ukuthi athi nangu right nangu wrong nani uyabo. So since kunalento lethi into phalaphana ngokuthi mina ugobela wami uNkulunkulu uthini, uthe ngenikezwe ngoba yindaba, ngoba uvikelwe upresident, uvikelwe. Ukhumbuleke mangabe sisemhlabeni uyawenza amaphutha futhi uyasukela ngamaphutha, futhi abanye bayacapitalize ngamaphutha, futhi abanye bayacapitalize nangamaphutha akhiwayo, kodwa uNkulunkulu yabo nasemshadweni wakho futhi bayakuzamazamisa abantu ngezinto ezikhona, bayakuzamazamisa abantu ngezinto ezingekho, bayakuzamazamisa ngezinto ezakhiwa ngisho emsebenzini ziyenzeka, kodwa uNkulunkulu uma njalo nalo usukesukelwa. Ingakho ubuthi uyabheka uma ngabe umuntu esukelwa let's say mhlawumbe umuntu uyasukela uba namandla umuntu